Sishimbathile sesibhekane ishashaya imvelo okusuka ngenkulumo eshwe ubaba uSikhakhane ungumfundisi use-acknowledge-ile waqeda uhamba futhi woxolisa wazithoba wayichazisisa kahle kahle ukuthi bayade eqonda ukuthini ile nkulumo ade ithinta uSicebe inkosi yamagcwama nokushona kwakhe. Bari-ke zingazo sesingalakho namagama siqale sidlala ividiyo ayixoliselayo then uxolo lakhe. Ngenile amadimoni kaMaskandi, angenile aMaskandi amadimoni la wena. Obufebe obuphezulu kabi. Ulalele uMaskandi ukholwa. Abanye beni baze bamsebe benza icover, uyawe enjoya. Mina nginothi ubani ocula uMaskandi, bathi kona esebenza naye exhomela wathi angazi uSicebe ufile ngithi yini leyo nto. Kuthiwa umbedumile lapho ngithi uchome ile nto ile yini le profile rest in peace. Ithi mina yini le kuthiwa hayi angibingelele umphakathi ngibingelela isizwe ubaba uSikhakhane umvangeli ngithi angixolise bafowethu beshalela baba Maskandi kunento engazwakale kahle lapha kunabantu ke abakhuthele lento yami yokushumayela ukucupha nje u2 minutes nobu 2 seconds wento bese bangasho bekuthiwani bese baqhamuke sebeyibeka ke sekukhala inyembezi isiswa komnye umphakathi bafowethu sorini ngayi ngoba ngekho sensitive ngosicebe no mhlambe ukudelela cha bengisho nje mina ukuthi mina angiwulayela uMaskandi and angibaza abaculi bamaskandi mhlambe ngazokhuzani mhlambe ukhuzani nomthandile mangicabanga abantu engibaze bacula uMaskandi angibazi because bakwenye ijena engafocusile kulokhu kaJesu so ke sizi mina ngiyilo muntu all together 100% nje ngento zokukholwa yonke enye into engafocusile ngiyibiza ukuthi into engasebenzanga kuNkulunkulu kodwa uma abantu befika entshumayelo zami bekhipha leso statement beyosiveza kuvele ke zwakala kabi bafowethu sorini I am not that person angimazi bafowethu ngizwe mina ngona usekuthushushonela angimazi bafowethu kodwa akukuthi mhlambe kuthiwe kumculo wamaskandi ke umculo wamadimoni cha ke bengisho mina ukuthi izinto ezingamadimoni kimi cha bafowethu sorry engaqhubeki lento mhlambe ukuthi ngoba kunalabantu bama TikTok lapha ibona abathatha into nje bayenza befuna ama likes kodwa ke ngoba mase sekuvela kanje of course usugadlile sorry umntwana waSicebe naba amaciko nababaskandi everybody who feels offended nginabangana abaningi mina bafethu abadumile abasebaculayo bangayithathi bayazi bengifele nje bayazi ukuthi cha umboma kanjani so ke ngisuke aim yami mina bafethu ukuzama ukuqoqa abantu abasindisiwe ngabizwa mina ngakhonjiswa abantu abasindisiwe ukuthi bazodlebeleka bashiye lento yabo bayongena into zabanye abantu nanzi into esixabene ngayo ngizama ukukhuza bona ukuthi ababuye nangumlaki la ngihlangana khona uma ngibabona behlangana nabanye abantu bagcina sebephatheka nje kodwa kahle ngiqondene nalantu abasindisiwe ngoba ibona abalahleka ekhaya so bengiveza lapho nje ukuthi angimazi lo muntu loyo mina ngiqala manje ukumbona esetrenda usethushonile ukuthi kanti umculo kaMaskandi bese ngithi ke mina ngihle angiyonke nje into angiyazi bengizama ukuchaza lo point ukuthi why ngingamazi yonke into nje egejeni noma ngasho egejeni engaqondene nokusumuntu ngevangeli ezulwini nobe umculo noma iactor noma yini mayingaqondene nje nokuthi main line yayo ukubiza umuntu ezulwini ngendaba kaJesu kumina ke idemonic kimi so ke hayi ukuthi bonke bamaskandi banamadimoni uMaskandi wamadimoni siyaxolisa ngalendlela esivela ngayo sicela ukuxolisa personally mina ngiyaxolisa mina ukuxolisa bafethu hawu ubala
dala ngibizwa kuthiwa ngixolise ngoba anginayo inkinga, angina personal pride. Uma uwonile sizama ukwakha umuntu omnyama, sizama ukulungisana ngendlela engafani. So kuyenzeka ke ugejeke ulimuke noma kuqine ibhawuthi kabi kakhulu bese ugeje ukuqonda ke. Ngicela ukunderstand lokho ukuthi ngizikhulumela bena personal manje ukuthi yonke into enizwayo ngale it's just exaggeration. Siyaxolisa kakhulu bangitshelela abantu ukuthi no ayizwakali kahle. Njengasikhuluma nje bafowethu, sikhuluma sishumayela, ngeke ngenzeki iphutha, ngeke ngenzeki into iphutha lenzeka. Ngisho umongameli wathi ubiza imali wabiza ama number wrong. Iphutha lenzeka nje olimini, yabo, akusuke kushayela ulimi, hayi ukuthi usuke uqonde leyo nto. So ke siyaxolisa kakhulu ngoba uma Sibandi ngine pride ngawo ngoba kuphela komculo omelantu abamnyama kulezinga elikhulu kangaka eAfrica, and nginako ukuphatheka kabi ukuthi kathi awunakiwe ngendlela enawa ngayo imiculo. So ke angine soft spot uma sengivela engathi mama nje ngilwa nawo. Cha, mina bengi-emphasize indaba yokukholwa, yokuthi uma ukholwa awukwazi ungathiwa ulala hip-hop music noma uthwala lwa lomaskandi noma uthola ulalela eminye imiculo, because leyo mculo ayinayo i-inspiration yokusondeza nesiphambano sikaJesu, ayikho based on that. So uma sikuleya platform yokushumayeza abantu sibasa lapha. So ke ngicabanga ukuthi ngithi angikhulume nje early ngoba ngiyazi ukuthi ugcina kulokuthiwa uthulile. Cha, sorry kumndeni waSicebe, sorry kubalandeli baSicebe, sorry kumaskandi, sorry kunonke bafowethu. Kushela ulimi kakhulumela kusuke kuningi ngilwa nako mina, ngilwa nemoya yonke yezwe yonke nje etshengizwa mina labantu beyongena emlelweni ngisuke ngilwa. So uma ungezwa kahle wenza kahle ungitshela futhi mawuthi ngigejile ngizokuxolisela ngoba akusuke ngingakhulumi ngalokho. Ngiyaxolisa kakhulu bafowethu, silo sikaMageba, sorry bafowethu nonke nje nenehlisa umoya umboma ugejile lapho uxolo bafowethu. Ndina Sicebe nani babalandeli lapho ukhiphe nje lapho phuma ngaba trend isalingamlandi abanaki ayikho inqondo yami lapho.